Sanibonani, molweni, abushengi, dumelanga. Siyanibingelela, siyanamukela futhi ku-channel yethu lapho esizobe sikhuluma khona indaba eshisayo. Kuphinda kuphi lapho okufinyelela khona iphimbo lami, ngiyethemba konke kuhamba kahle, niphile nje. Futhi namhlanje sizobe sikhuluma ngabantu ababili noma ngegameko ezimbili ezizokwenzeka noma ezenzekayo. Sizobe sikhuluma ngemfezemnyama okuPhumlani umfowabo Khumalo odume igama lemfezemnyama emculweni kaMaskandi. Bese sizokhuluma ngoDlubheke kanye noPotso ikhomanda yamageza. Lapho sizobe sikhuluma khona ngetitle yombango edumile nje okuthiwa iKing of Live. Mawukuthi uyafika kuleli khasi lethu ngabe ucindezela usubscribe ukuze sizohlala zivela njalo indaba esikhuluma ngazo ngoMaskandi kanye namaqhawe oMaskandi. Shisho kwenzekayo nakho imfezemnyama ike yahlaselwa ngama calls, ama SMSs ngayo yonke indlela baze bahlasela ngisho imoto yayo bayisha balimaza imoto yabantu khona elayibi kade khona. The kwenzeka konke lokhu into esuse bonke lolu dweshu bekade kuyo yini kuyingoma. Ingoma thizeni ecula umculo thizeni okade ecula balaleli ba ingoma bacabanga ukuthi ingoma icula uPhumlani okanye imfezemnyama bethu yena ecula ingoma kanti lutho imfezemnyama kuyona. Kodwa ke ngaphandle ukuthi mina ngithi lutho akusi imfezemnyama esho njalo noma akusi imfezemnyama eculela ngoma leyo yona ibe seyiphawulela yasho kanjena. Bafowethu ocula le ngoma le sacela ukuthi avele obala bambona abantu bathuka mina njengamanje bayangifonela basho izinto eziningi bashaya imoto ngaphandle so akusimina ucula kanje bafowethu mina izwi lami niyalazi sacela umuntu ocula le ngoma avele obala bambona abantu abafonela mina bathuka mina ngoba lento yenzakalayo angiyithandi futhi angaze ngize ngihlukanise umuntu emhlabeni. Cela ukuthi uphawule nawe ngokubona kwakho ukuthi ngabe imfezemnyama ngempela lenecule lapha kule ngoma wathi ucela uyilalela khona manje yade imfezemnyama ilalela okanye vele imfezemnyama iyasukela kuthi nokucabanga ngabe imfezemnyama isivikela igama layo kanye nokuthi vele sibeyihlasela abantu. Ngaphawula phansi kwi-comment section bese singena indaba zesibili esokhuluma ngazo njengamanje ukuthi ubani King of Live, ubani King of Live, kanti ubani King of Live, uPotso ikhomanda yamageza okanye uDlubheke iminister uMaskandi. Umbane ke Maskandi Festival usuvele wenze njalo, usuvele wayiqhatha uqhathe uDlubheke versus Amageza Amahle. Bathi ubani inkunzi kaLive la. Futhi lokho kuzobe kwenzeka kuphi eMabhida ePeople's Park ka 28 September ngeSabatha. Futhi sizobe sigade ubona khona lapho ukuthi ubani King of Live. Kanti futhi lento yabo noma ngithi le umncintiswano babo aqali manje kwaye kwenzeka eMabhida mhlaka 21 July lapho khona kwakuyimpucuzeko Maskandi Festival. Bakade kubekiwe futhi bebafuna ukubona inkosi kaLive. Kodwa ke ngandlela thize insimbi Potso ayivumelana naye ngoba wajika wathi yena ngeke ze performe einsimbini nje. uDlubheke wangena ke yena waperforma futhi asilithola ngithuba lokuthi siqhathanise kahle noma sibuke kahle singabathandi boMaskandi ukuthi ubani impela inkunzi kaLive. uMkhumbane Maskandi Festival usilethela khona lokho impela ke uzoveza ukuthi ubani inkunzi kumampela impela. Futhi mhla ka 28 September zibekiwe uMkhumbane uyoveza inkunzi. Usungashiya ama comments akho ukuthi ulindeleni kuMkhumbane bese uyasho nawe ukuthi ucabanga ukuthi impeleni ubani inkunzi kaLive. Mawukuthi ubungasubscribe ungacindezela usubscribe kanye ne-like button ukuze uzothola indaba ezilandelayo futhi esizethula khona la ku-channel yethu izinto ziyenzeka channel. Siyabonga, ayibonane ngokuzayo.